Ngenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kama ngumsizi aka Nkosi Admin. Mabo uqala ngena kule channel liqinisekise uzogcinzela usubscribe uzothola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Sekwenzeka isiphihli sengozi lapha KwaZulu-Natal kwashona abantu ababili abesifazana abanye ke balimala kanzima. Lapha ke ku Old Main Road eOttawa ke eKZN noma ke KwaZulu-Natal kwenzeka ingozi enyantisegazi lapho kushayisana khona amahlanze itekisi neFord Everest eSilver ke kwashona besifazane ababili kwathi abanye ke balimala kanzima balashelwa ke endaweni esigameko ngaphambi kokuba ke bayiswe ke esibhedlela ke itekisi bi overtake ngenkathi ke idala lengozi kanti abantu ke bakhulume kanje einkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye uthi nathi ke sibuye sithule umuntu ke noma eshayela kabi asizikhulumeli ke thola ukukhuluma noma ke thola ukukhuluma umuntu oyedwa bengathi ke uyahlanya bagibeli thola ukuthi bayambuka nabo dideke why ke bengasho lutho sohlala sifake ilamatekisi ngoba ke sinezibili. Nangomunye uthi udriver bamatekisi bayanyanyisa ke shem hlezi ke bedala izingozi ezingenasidingo. Sihlala lapha ku comment section ngizuvula khona umbono wakho ngalolu daba.